Sanibonani, ngiyanibingelela unkosikazi kaBayede ungangizwe lakhe lona. Alright, bengicela uku-addressa laba bathi ngeke thina sikwazi ukuhlala nalo sisi because uyi-open book. Okay, uma ukuthi niney'mfihlo ngalo sisi nomyeni wakhe uBayede. Undlunkulu kaBayede-ke ukhona. One of my family members akhe urishile out to update ukuthi ukhona. Labantu akade bezomlanda akusiwona ama-drug dealers but umndeni wakhe ubukade umthatha umyise esibhedlela because kahle kahle umuntu o-mentally disturbed ngezathu ey'thize-ke esingeke sikwazi ukuyi-disclose and umndeni ungekwazi ukuyi-disclose angasho ukuthi mina. And admitwe ngoNovember 2024 waphuma nge-pass out esibhedlela then wagcwala amathafa and so njengamanje-ke waphosta amavidiyo njengoba ade posta kwenzeka yonke lento ade yenzeka but umndeni-ke usumtholile usafe u-right. Siyathemba ukuthi uzolulama abe right usisi because bayasho ukuthi wayesebenza kahle esebenza ka-Transnet okwazi walidile ekutheni axoshwe emsebenzini ngenxa yesimo sakhe besingekho right. So bangani bakaNdlunkulu kaBayede-ke umuntu akangizwe lakhe siyabonga i-support, siyabonga uyakhumbula yini ethi siyabonga ukuthi niyaklina. Okay guys, ilokho bye bye. Bonani, Nkosikazi kaBayede lona ungangizwe lakhe. Hello everyone, welcome back to Silela Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi trending stories and namhlanje guys sikhuluma ngestory ke bakithi esingemnandi neze la enkundleni zokuxhumana. Kunenkosazane ke igama layo ibizwa ukuthi ke uMrs Zulu. Angilazi igama lakhe la ngempela kodwa nje uyatrenda kakhulu. Uyibiza ukuthi ke unkosikazi kaBayede, unkosikazi kangangizwe lakhe. Abantu abaningi they've been confused ukuthi kahle kwenzekalani unkosikazi wakho amlahla kwenzekani, you know. But guys, I saw one of the videos le ngipostile la khona uMamthembu ke echaza ukuthi usisi uphazamisekile ekhanda noma ke mhlambe she is under depression. So bathi besebenza kwa Transnet so kwadinga ukuthi agcine ke eyekile emsebenzini ngenxa ke yesimo sempilo yakhe. Ikhona ke into engahambi kahle ngaye. Ifamily ke yazama ukuthi musesibhedlela kwathini but ke sengazi ukuthi ke akulungi neze kahle kodwa nje basho njalo ke umndeni ngezwi ke lika Mamthembu uMamvelaseni ke wachaza ukuthi ke abacela ukuthi ke ni understand ukuthi ke akekho right ekhanda akasiyena unkosikazi kaBayede asiyi unkosikazi angangizwe lakhe kusho ukuthi nje lento yakhe ihambe igcina imfikisa khona lapho. So guys, akekho right ekhanda, she needs support from abantu because bakhwaphelana nabagcina bemthuka ukuthi uyahlanya wena in yabo. So ifamily isho njalo ukuthi cha isimo sakhe sempilo asikho right. So yeah guys, that bring us to the end of this video. Do comment below and share ukuthi ke ucabanga ukuthi ke bangamsiza kanjani umndeni udadewethu ngoba kuba sengazi ukuthi uhlala yedwa ngoba unokuthenga igrocery ayibeke la athi ke ubaba Bayede uthi akadle kanje yabo. So nje kuningi guys ke abhekene nakho ke udadewethu asazi ukuthi kwenzekani wafika kanjani kule situation but isimo sakhe asikho ke kahle. Bye.